Hayi siyabonga mfundisi wami. Siyabonga. Egatsheni lase Jerusalem kwa F. Siphinde sishayile uNkulunkulu izandla ezinkulu. Uzoba nami eparadise. Uzoba nami eparadise. Umfundisi NB Maphumulo ebandleni El Shaddai. Shayile uNkulunkulu izandla ezinkulu. Hey! Sazoba mnandi. Sazoba mnandi. Mfundisi uNB Maphumulo El Shaddai. Hallelujah. Ayibonge inkosi. Ngicela ukuthatha ithuba lokubingelela ubaba wethu nomama wethu egameni elihle lomfelethi uJesu. Ngibingelele executive committee, ngibingelele bonke abefundisi basekhaya, abavangeli namadikoni egameni kaJesu. Ngibingelele ibandla lonke likaNkulunkulu egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Ngicela abangcwele sifunde izwi engizokhuluma ngalo mina uLuke 43. Amen. Hallelujah. Ngicela ngifundele ongakwazi ukungisiza. Angaqala nje lapha ku39 afunde. Njalo esinye sezelelesi ebeziphanyekiwe samhlambalaza sathi, wena awusiye uKristu na? Zisindise kanye nathi. Sase siphendula esinye sasithethisa sathi, nawe awumesabi uNkulunkulu, ingani ukulokhu kulahlwa nawe na? Thina kambe ngokufaneleyo ngokuba samukela okulingene nesikwenzile, kepha lo akenzanga lutho olubi. Sase sithi, Jesu, ngikhumbule nxa usufikile embusweni wakho. Wathi kuso, ngiqinisile ngithi kuwe, namuhla uza kuba nami eparadise. Izwi la ihlabi hliziyo yami ngibonisa ukwethu
kimi ngisamile uthi angikhulume ngomusa kaNkuluNkulu. Uthi umfundisi wami uJesu wathi baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Haleluya. Uma sifunda lelizwi njengamanje lithi ilelesi ezazime eceleni kukaJesu. Amen. Zombili mawuhlehlela ufunda encwadini kaMateyu iyaveza ukuthi zombili zazimhlambalaza. Amen. Zombili zazenza njani bangcwele? Zazimhlambalaza. Amen. Kodwa uma sesiza la kuLuke uveza indaba yokuthi sisodwa esamhlambalaza, esinye sathi na uNkulunkulu omesabi na. Amen. Ngizokhuluma abangcwele ngensindiso bese ngihlala phansi. Amen. Hallelujah. Yambuleka into kaKristu kwesinye isilelesi esesime eceleni kaJesu. Amen. Yambuleka indaba kaNkulunkulu ukuthi kahle kahle lo ungubani. Amen. Yathi mayisimbulekile sezwakala sikhuze esinye sithi nawo mesaba uNkulunkulu. Amen. Kodwa ngesikhathi indaba kaKristu ingakambuleki kuso naso sesimbhinqa. Akabonga uJesu. Kunesilekhosi elithi mesabeni lo othe sesibulele aphinde abe namandla okujikijela umuntu esihogweni. Haleluya. Kwangathi lesi silelesi esinye kwabakhona ungibuleka ngokuthi lo ome kuye oceleni kwakhe unguKristu Jesu. Amen. Haleluya. Ngizothi bazalwane ngihlala phansi. Ngizothi ibandla noma abazalwane babe baningi leso sikhathi. Kodwa babefika ngendlela ezihlukene. Izenzo zabo zazingafani. Bakhona babeze ngobuhlungu ngenxa yokuthi uJesu uzobethela bemazi ukuthi unguKristu. Kodwa abanye babeze ngokuzombulala. Kodwa abanye babeze ngokuzobukela. Amen. Haleluya. Ongenzeka nawe mhlawumbe akwakwazi uhlangabezane nokuthi yambulwe indaba kaKristu kuwe. Akabonga uJesu. Kodwa wezwa, kodwa akazi yembuleke kahle ngoba bazolwane le ndaba kaKristu bangcwele ayihambi ngeminyaka ukuthi neminyaka emingaka ebandleni. Ayihambi ngokuthi wasindiswa kusekhona ugubhi. Kodwa indaba kaKristu yambulwa. Haleluya. Uma ingambulwanga bazalwane noma ngayibali iminyaka. Haleluya. Kungeke kwakusandawo. Embuliwe kubo kuba khona ushintsho. Yathi mayimbuleka le ndaba kwisilelesi maqede kwashintsha ulimi lwayo. Baqede laqonda ukuthi ungubani lo ameceleni kwakhe. Haleluya. Haleluya. Sezwakala sesithi ungikhumbule embusweni wakho. Haleluya. Lelo lizwi bangcwele lalikhomba ukuthi ikhona inkungu esisuliwe kuye. Useyaqonda ukuthi ungubani lo omeceleni kwakhe. Haleluya. Haleluya. Ngithele indaba kaKristu bangcwele yembulo. Amen. Ayino ukuthi ufundile iBhayibheli. Haleluya. Ayino ukuthi uyele college wafunda waqeqesha noma ugqoka ijazi kwakhona into eyilengaka kwakhona into eyilengaka. Haleluya. Kodwa iya ngokuthi imbuliwe yini. Haleluya. Ngoba mayimbuliwe uyashintsha umuntu ngisho ukukhuluma kwakhe. Uyashintsha umuntu ngisho ezenzweni zakhe. Lima khamasaya. Malingashintshwa malingazange liguqule umuntu ukuphila le ndlela kade vele ephila ngayo. Kumbona umuntu eseshumayelile esenza imanga kodwa kuzokala ihlazo elimangathisayo. Khona izinto abangcwele ehamba nane gift lokuthi yakwazi ukwenza into kuba iciko. Kodwa le kaKristu bangcwele ayihambi nobuciko, ayihambi nomgagu, ayihambi nalutho, kodwa kufuneka umuntu ayambuliwe into kaKristu kuye. Lima khama. Haleluya. Akabonga uJesu.
Ngizohlala phansi bangcwele ngizothi indaba yethu ayipheli la. Kodwa khona la kuyiwa khona. Akabonga uJesu. Ayipheli la kodwa khona la isiya khona. Hallelujah. Hallelujah. Athi uJohane Basalwane. Oh Jesu. Ake ngiyeke ukuthi ngithi uJohane. Ake ngithi Basalwane. Siyobonakala. Sesiqoke simhlophe. Amen. Sayibuza ingilosi. Zithoba laba. Sekuthula abavele emhlabeni. Ezweni lokhandlela. Hallelujah. Kodwa benze kahle kwathi izinto zonke ezibukeka kahle ezweni bekwazi ukuhlukanisa okuhle nokungafanele. Hallelujah. Abangahambanga nakho konke. Uthi uJesu ngiqinisile namhlanje ngizoba nawe eparadise. Ngizothi bangcwele indaba yethu ayiphelela kodwa khona la siya khona. Ake uyihlole uhlezi phansi ukuthi indlela wenza ngayo impela manishale lohora uyofinyelela ilapho kuyiwa khona. Hallelujah. Ngiqinisile ngithi namhlanje ngizoba nawe eparadise. uNkulunkulu anibusise. Amen. Indaba yethu ayipheleli la. Kukhona amakholwa mfundisi akholwe ngathi indaba iphelela la. Kukhona umuntu ohamba ikholwa elihamba lithi hey mina ngisabi umuntu. Umbono ukuthi indaba yalo engathi iphelela la. Indaba yethu bazalwane ayipheleli la. Ukukholwa kwethu sikholwa sazi ukuthi ngolunye usuku sizoma phambi kaNkulunkulu.